Bengazi ukuthi ukunquma umthandeni SK kongidalela amazondo ukuthi igcine sekusathisa impilo yami ngenxa yokuthi ngincoma umthandeni yabo. Amavidiyo buka nje iproof yokuthi most amavidiyo bengiyenza bengibona iprogress towards izinto azenzayo umthandeni mase ngiyayincoma. Nawe ungabona amavidiyo amaningi yabo. So even if ngimpostile still ngiyathuka bafowethu yabo. Bengazi ukuthi uma umuntu ovamise ukunquma SK kukabili uyafa uyathukwa. So bengazi ukuthi kugcine sekubuya kanjalo. Cha, amacala afowethu ngizowavula amacala yabo, kodwa kwamanje focus like thenini ngifocus ku-mental health yami, ngifocus izinto engizenzayo esikole, into ebaluleke kakhulu. Kodwa bengazi ukuthi one day ukunquma umthandeni kongilethela amanzi ngomselo ukuthi ngithukwe abantu, ngisatshiswe ngokufa yabo. Okusho ukuthi umthandeni akamele yena ngcono. Ngiyaxolisa. Real Mhlaziyi, ngizocela uyovula icala uyazwa. Ngisho Real Mhlaziyi lo wala TikTok, ngicela uyovula icala boy. Uvulele ukhuzwayo wama Blue Nation, uphinde uvulele uSwazi Boy. Ngibone ama post abo ayakusabisa. Labo bantu balandela ukhuzana ama Blue Nation. Bafowethu isiyacasula lento, sekufanele manje kube khona oboshwayo ngalento ngoba nifika khuzwayo nisabise nina umuntu osuke ekhuluma kahle ngamanye amaciko. Uyabona? Uma nimsabisa uthi guququququququ lento lena enisuke nimsabisa ngayo ibe siyenzeka. Yini nihlaza ukhuzana madoda? Aniboni ukhuzana ukuthi akasekho kulento yini ma Blue Nation? Hayi nonke. Ngikhuluma ngoSwazi Boy nokhuzwayo lo olandela ukhuzana. Isiyanyanyisa lento, ngaze ngisabisa ingane encane. Ngaze ngisabisa ingane encane. Yini einhlamba ekhulunywa ile ngane? Bebangaka abantu bama Blue Nation abathuka inhlamba because basuke bekhuluma into ethandwa yini noma ejabulisa nina. Anibasabisi ngokufa. Niyanyanyisa khuzwayo, niyanyanyisa wena Swazi Boy. Niyanyanyisa. Nilwela umfana komunye umuzi ngalendlela. Ayi niyaphapha nina. Phumani ku TikTok khuzwayo. Uma ukuthi nina niza ngama emotions. uTikTok okudlala, uTikTok ukuthi sixoxe, ukuthi sidebate. Niyanyanyisa nina. Senisabisa ingane encane manje. Ngicela Mhlaziyi usave lama video fast bengakawakhiphi. Uhambe uyovula icala epolice station. Beke besho ukuthi ubani kanti dobulala abantu mhlawumbe bona bayamazi. Yes sis. Icala futhi sengilivulile, izinto zimnandi bafowethu. Ngithole SMS nginalo iphoyisa, ikhona nephoyisa ezobe libhekele icala le yonke into ngizonapdate bafowethu. Funa justice la endimini yabo. Okunye bafowethu kuthiwa ngimneze 24 hours ukuthi axolise yabo. Kusho iphoyisa leliphethe lecala. Nayi date yabona ngivulile icala yonke into ezisorted zimnandi. So kuthiwa axolise noma akhiphe ivideo. Mangakwenzi lokho ziyakhala yabo, uyaqhubeka into yabo. Nazo ke yabo. Zoshaya sparkling water namhlanje ngirelaxele. Ngibuke kudlala ifilimu yabo. Kunama video lokho etrenda kulamalanga laphana Real Mhlaziyi, angazi indaba iqaliphi, kodwa ke kubona ukuthi ke kunento ke eyenzakalayo laphana. Uma sithanda nje ukubheka nathi izinto Fastfood TV, siyabona ukuthi yena uma kuze indebe lamaskandi hlezi kunenkinga ke ethize ngokwenza umsebenzi. Nawo TikTok amanye ama platform engawathandi kahle ukuposta khona content because content yakhona vele igijima kakhulu, thothi igijima futhi ngendlela wrong. Lapha ke Umhlaziyi uthi yena uyakwazi ukuthi ku wrong yena ukuncoma ukuthandela uzombakela amazondo, ubengakwazi lokho, and futhi ufila ngathi kunabantu abamsabisayo bambonisayo ukuthi na hayi akavula amacala enzeni ngoba kunabantu ke abanzijani ke abamthembisa izinto ezingekho zinhleke. Angazi ukuthi ibaphi labo bantu laba. Babonile abantu amavideo ke khulunywa ke before kube sekungena abanye abantu abadala, ngihlalile mina abantu abadala okumele ngabe yibo ke uma bebona ukuthi intwana lapho ngathi ithi khona kuyagaxeleka khona nje bayibonise nje ngeqiniso, bayitshela ukuthi intwana yami intwana yethu lokhu ke kuhlehlele, zenzela into yakho enhle, zihlazele icontent yakho, zincomela umthandeni, wena umthandeni umthanda ngayo yonke indlela nangenhliziyo yakho, uqhubeka nje wena ke uyiphushela igcoma elisha. Ilokho ngabe bamtshela khona okuyiqiniso ngoba okunye ngiyeke ngibona ama comment yena ke kusesikhathi Umhlaziyi
uRail Mhlaziyi mayenza ividiyo ethi omunye angazi basuke beqhamuka phela abantu bethi nokhuluma nini noKhuzani, so ngisuke nga-understandi-ke lapho lokho. Kodwa-ke kuyenzeka kunanoma ubani uma uthi ukhuluma ngoKhuzani kuthiwa wena shuthi le channel yakhe kaKhuzani hleli ukhuluma ngoKhuzani, kunanoma ubani bayakwenza lokho. Kodwa-ke into efike idela abantu abaningi lento ukuthi njalo uRail Mhlaziyi useyintwana njalo ngakhohlwa uma ekhuluma ngomthandeni akakhulumi ngomthandeni angamgodli uKhuzani, akakhulumi ngomthandeni angamgodli uKhuzani. Uma enza i-content noKhuzani usuke enza i-content noKhuzani ezomgcwaneka. Inkinga-ke lapho-ke ilapho abantu aba-wrong ngokungakutsheli ukuthi na ku-wrong lokho. Khona abasayenzayo lokho content leyo o-Mr. bani u-Ernest loyana bani lo waseDumbe ongale kuma-Radio Nation baningi basayenza le content yabo le ebhedayo. So namanye ama-Blue Nation anakuyikhulumela kuy'nto zawo-ke nawo ngiwashiye ngaphandle anakuyikhulumela kuy'nto zawo-ke bayazi bona basuke bekhuluma ini. Kodwa ngilapha-ke mina akumelanga madoda uma nisenibona ngathi nisafuna ukulwa izimpi nizilwe ngentwana. Intwana itsheleni uma ukuthi le nto le ayikho right ngoba okwenzakala akujabulisi. Njengoba sekuvulwa amacala sekukhulunywa nayo yonke into, izinto ezingekho ezinhle leyo. Endimeni lamasikane kumele sihlale sijabule sibhukane kungabe bikho into ethathwa serious. Mase kufika ezingeni ukuthi izinto ey'thatha serious suke singasajabulisi-ke bafethu. Kodwa nje eqinisweni nje umasikane akumelanga usufike kuleli zinga. Indawo la kumele sikhuleke kuyo siyidlale lapho esidlala khona kube kuhle. Kodwa nje tshelani intwana iqiniso ningayifihleli. Nisale kahle.